Ishumi nantathu imzuzu lishayele ihora lesikhombisa umsakazo womkhondo FM. Igama lami nguDlozo kaMsibi ohleleni The Sweet Melodies. Basho kanjalo ke bathi ke itedium bathi ke siya kudumisa Thixo. Ingoma ke lapha ke etholeka kwelinye isonto bathi ke Methodist Church. Abalandeli balo ke lesonto bathi ke God is my method. Uhambile ke sihambile ke isikhathi sihambile insuku zingamashumi amabili nane namhlanje kuJuly 2016 sesivele sendlulile emaphakathini nonyaka osukeni oluhle lapho sikhona khona ke namaqhawekazi asuka ezikoleni zangakithi emkhondo bathi ke indlela imadlelo kanjalo nayo indawonye ibona abakhona njengamanje ezindlini zomsakazo sakhuluma nje nabo umlaleli ekhaya ebese ukuthi ke emizuzweni engamashumi amathathu landelayo ebese nginikeza ke isikhathi sokuthi ke ubingelele nama ke bese ukubuza mhlawumbe ngafisa ukuthi ke ukubuze kubona kulokho nje mhlawumbe ngafisa ukuthi ukubuze nokufuna mhlawumbe ufuna ukuphawule uncome ke ngoba phela kuyatholakala ukuthi amaqhawekazi la abuye neindondo inkosi vela la bebede yecula khona yabona njengamanje mina ngamusa isikhathi sivile singekho angivele ngemukele isihambeli sethu lapha sinomama uNdlovu oyena uconnectisa ikhwaya asendawonye mama sikubingelele. Yebo sanibonani balaleli bakhaya uMemndlovu endawonye ngiyanibingelela. Siphinde sibe nobaba uNyandeni oqhamuka lapha ya endawo emadlelo baba uNyandeni sikubingelele. Sanibingelela balaleli emakhaya. Kwazo kamnandi kwazo kayintokoza futhi ukuthi namhlanje sibe nani silethe umsebenzi enawenza kunzima siulethe kubalaleli nabangabazali bezingane sithola ukuthi lana ke ngihana phela ama competition nokuyinto adingenzima niqala kuma cluster niya kuma district level niya kuma provincial kanje nakuma national kodwa ke nabantu abawinayo nawina kusho kuma national okusho ukuthi kwiSouth Africa yonke as a whole kukhona abantu enengo best kunawo Mamndlovu ngicela ukusibekele kabanzi ngokuthi kwenzeka kanjani konke lokho. Minyaka yonke kuyaye kube nama competitions eSaske ezikolo zonke nje. Ayayiqale kuma cluster level la sihlangana khona si cluster mhlambe bo Amsterdam Petrodief, then maswina lapho kuyaye kukhethwa opposition 1 kuphela, then maswina lapho siya ku district level nakhona kucompetwe kuphunywe no 1 kuphela othola u1 uyaqhubeka futhi uya ku provincial level. Mayifika ku provincial level so uyahamba ke manje so uyomela iprovince ku national, so indawonye ke nayo ibe kulonyaka ibe yezinye izikolo ingaqali kodwa na last year iye yakwenza lokho yaze yafika ku national nakulonyaka yakuphinda futhi lokho yaze yafika yayoba ama champ ku national sathola position 1. Kwazo ke intokozo kwakuhle lokho umsebenzi oncomekayo. Ngisazophinde kuye kuMamndlovu angizokuba uNyandeni ukuthi ngabe lakhe sathi khambe kanjani. Impela ngihamba emagameni akho mama nathi kanjalo usiqale kuma cluster region provincial saze safika kuma national. Nokho bekungalula kodwa nje siyabonga ukuthi sigcine sifikile sa computer kwakunzima kodwa ke iqhawe lifela khona empilo. Sathola ke bo position 2 ingomini embili then kuyodwa sathola position 3. Position 3 yeah. Lawo marizathe anisuka na ku national. Ku national. Kwaze kwayintokozo lo. Mamndlovu. Yebo. Ngifuna ukwazi kuwena ukuthi lo msebenzi izinto eziningi ziba impumelelo mangabe uzenza uyithanda futhi uyisenjoy. Mhlambe kuwena ukangakanani ngingaphakathi lakho lo msebenzi ukuba uconductor ukuzela lezi ngane ezinye zazo zihle ineza ezinye zifika late ezinye ziyabe ekhayeni mayizibhimba bakuphatha kanjani abantwana? Umsebenzi onzima kakhulu ngifuna iqamba amanga awululanga from nje usafuna abantwana emaklasini ukuthi bazocula bakubalekele badoje mabese befikile ekhwayeni bahle bafuna ukuphuma bayophuza bayenza yonke lento akusilula. Kufuna nje ube nothando vele wena ngaphakathi. Uconduct ichoir akusiyinto encane ngoba fanele uconducte umntwana umfundisi note from scratch, soprano ufake alto ufake tenor ufake bass yonke lento kuze kuhlangana ingoma kuphuma ingoma kube ingoma nomuntu amangala uthi wow ngangacabanga ukuthi kuzophuma ingoma kanje, so nje akusilula vele. Umbuzo ofana baba uNyandeni kunzima baba. Kunzima impela but ngizothanda ukubonga ubaba Dlamini engekho ukuthi uyawuthanda umculo so ubonakalisile na last year bese kuma national
ubonakala ukuthi uyawuthanda umculo. Ngizophinde ngiphawule futhi ukuthi thina esikoleni kusisiza kakhulu ukuthi sine committee active kakhulu emsizayo. Sanibingelele nonke lapha. Ninjani ke? Siyaphila ningamabhimbi noma ngama-choristers. Awu bakithi ngayeza ngajabula ukuvakashela nina. Niyajabula nofika eMkhondo FM? Ningakwazi ninjembe ukuthi ningiculele nje. Kayi-1 ingoma eyodwa nje. Aniculele abalaleli emakhaya. Abantu abaningi abanilalele njengamanje nibaculele. Okay, culani ke. Just one for our liberation. Let us dedicate ourselves to rise together to defend our liberty and unity. Oh, the tree of life. Let us all unite and sing together to abandon from our destiny. Let us dedicate ourselves to rise together for lasting peace and justice on earth. Oh, sons and daughters of Africa, flesh of the sun and flesh of the sky, let us make Africa the tree of life. Let us all unite and toil together to give the best we have to Africa, the cradle of mankind and birth of culture, our pride and hope at the break of dawn. Oh, sons and daughters of Africa, flesh of the sun and flesh of the sky, let us make Africa the tree. Wow. Yabona Mamdlovu lokhu kungitshela enye into mina uthi kusho ukuthi umsebenzi wakho uqiqinisa ukuthi wenza ngothando nangokuzimisela nangokuzikhandla because labantwana abamlalele ekhaya bangibodwa ngale kwi-production studio uMamdlovu sinaye nobaba uNyandeni singabo ngapha ku on air studio kodwa bacula engazi ukuthi bane conductor kubona mhlambe nakuwena bayakutshengisa ukuthi cha seyithanda lento Eish awazi bayithanda kangakanani nje mangicabanga sisaqala ukuthi umculo wawungekho kubona abaningi abathola abafunda bo grade 5 baqala ka grade 5 manje sebenza grade 7 so lento seyikubo vele abasakhona ukuphila ngaphandle kwayo namanje nje ama competitions aphelile batho bathola abamile ngase hall bathi manje buya mem sizocula hayibo ngiyekeleni na ngifuna ukuhamba so abasakhona nje ukuhlala kuphila ngaphandle kwawo awu bakithi so unombuzo la ngifuna ukuthi ngikibuze wona ukuthi mhlambe njengoba bicula kanje bicula kamnandi kangaka mhlambe esikoleni endawonye ikhona into esikoleni awufundwa awufunda music kahle but uyavela ku subject ebizwa ngokuthi life skills khona la uqhamuka khona music but hayi kangako kodwa bayakhona ukuthi bafunde ama notes bafunde lezi zinto okuthiwa izagila like nje bese isikhathi esiningi bawuthola lapha yama ngabe si practice asecula ngiyakuzwa mama yabona ke njengamanje ubaba uNyandeni ngoba abakhe abantwana akabaphethe kodwa ke ngangibaqophile laba ngibingelele nonke emakhaya igama lami nguSiphamandla washo isibongo ngiqula esikoleni ngifunda esikoleni samadlelo ngicula ithena ngizizwa ngikahle ekhayeni
into nje bese yasifundisa ukuthi ke sikwazi ukuthi senze izinto ezikahle kakhulu mangabe sisekhayeni ngisizwa kahle siyabambisana sisonke nesikole futhi nabo bonke abantu engicula nabo ngiyabonga. Nginibingelele abalaleli okhulumayo uNkambuleni Ntsikelelo ngifunda emadlelo aluhlaza ngicula isoprano ukucula emadlelo aluhlaza kumnandi kakhulu uzizwa ujabulile and bengathanda ikhaya semadlelo ukuthi uqhubekele phambili nakunyanga isazolandela and nami nje ngikho this life goes on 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 Nginibingelele lonke into engithandayo ngekhaya semadlelo ngiculela isikole semadlelo into engithandayo ngekhaya semadlelo ukuthi they are disciplined and sikhaya semadlelo siyo this life goes on this life goes on this life goes on this life goes on bengifisa nje njengami ngiyedwa ukuthi endayifini nasenikhulile sengimdala ngibe umthuli ovelele yabona this life goes on this life goes on this life goes on this life goes on Isifiso nentshisekelo abantwana basemadlelo babunyandini abanaso nokuyinto abayishilo. Yabona ngisikilo lihlelo umlaleli ekhaya bayazi naphesha kwilandle ukuthi ke namhlanje kufike izikole zala ekhaya uPretend naye besimazisile ukuthi cha bazobe bekhona so kungenzeka mhlawumbe mangabe ngekho busy naye afone kube namazwi awasho kodwa make engasakhonanga bona mhlawumbe isikhathi siyahamba kunamazwi ayewashile engicabanga ukuthi ayofika uphila ingqondweni kakhulukazi zabathandi bomculo noma nabantu abafisa ukucula isikhathi eside babundlovu manje baba unyandeni ubantwana bakho uma ngabe benza kanje ngifuna ukwazi ukuthi bona mhlawumbe abahluphi yini mabe mhlawumbe indaba zama practice mamunya uNdlovu bese eshila bayahluphe baba kodwa ngokuthi lo music sewangena kubo sebayifikela bona kuma rehearsal sebayithanda lento emadlelo kade sawuqala umculo sewusegazini kubo nje ubaba uNdlovu ashilo bayayithanda lento nalokuthi umusic abazo music wakhuluma ngomusic ukhuluma ngediscipline bawuhamba nje njengathi sihambele umculo kakhulu uyezwa noma thwa ingoma imnandi kanjani stage awushaya izandla kunama sign akho discipline so nabo banayo le discipline so ngithi njengabantu abathanda umculo bothishela basemadlelo kuyasinika ithemba ukuthi ngelinye ilanga kuyophuma ujuku labantwana. Ngiyakuzwa yabona ke emlaleli ekhaya ngizokunikeza nje isikhathi engithi ke emzuzwini ezoba 10 ukusuka manje lapho nabo uzokwazi ukuthi uphawule khona mhlawumbe uyabonga mangabe ubongela abantwana noma mhlawumbe kunombuzo ongawubuza kodwa engifuna ukwazi manje ke ikakhulukazi kuwe mama Ndlovu ukuthi sewukwenzile lokho kunabantu yabona mangabe singibekade singisinolokhuzana la sikibe nasabano Pretend bakhuluma ngabo mistress ababafundisa kuzile ikole enikuzona njengamanje kwafika bo Thembi Magagula bakhuluma ngani mhlambe kuwena kuthini lokho mhlambe ekusebenzeni kwakho uyasakha lesithombe ukuthi ngifuna abantu masebe lapha ya nami bangibize ngelilanga. Okay kulo mbuzo wakho nami ngiyasakha lesithombe ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibabone bephumelela emadlelweni ahlaza ngawo umusic nje ave kumnandi ukuthi umntwana esephumelele abukele ezansi ukuthi ngize ngilana Nkosi yami yindawo umuntu owayenza ukuthi ngifike la ngiyabafisela nje impumelelo enkulu kabi ngiyajabula futhi mangabe ngibabona abanye babo kade bekhuluma la basekhwayini yasemadlelo babequliswa yimi endawonye nasendlela ngiyaye ngibabone ngizwe ngifikela nje inyembezi mangibona nje khwaya sendlela inabantwana ngangibaculisa endawonye so nje kuyangijabulisa kakhulu. Cha ngicabanga ukuthi mama Ndlovu lokho kuyiqiniso especially mangabe uyinto oyithandayo kukhona ukuthi kwenye isikhathi umuntu mangabe enza into ayenze ngezathu sokuthi ngifuna nje ukubona nje mangabe ngiboniwe nje yabo kodwa umunye uyenza ngokuthi ngifuna ukusiza lo muntu yabona uzokwenzela umzekelo namhlanje ngudluza umsibi nginjinela ngumsakazi ngila
ecedizo kwami kunothisha wayengifundisa life science ubaba Sambo ngicabanga ukuthi naye uma ngibona ngila uyajabula ethi oh nakho yakwami so ngicabanga ukuthi nje nawe uma ngabe sekanje uyakhoma nje ku TV ko morning live ave labo pretend ukuthi basuka kimi nabo laba engifuna ukwazi ukuthi njengoba bela ube nabo yinako nasona isikhathi sokuthi abantu abami uyabona njengoba nila ngifuna ukuthi nibe lapha ya ubakhombisa because abanye babo ngicabanga ukuthi akubona bonke abamaziyo pretender kubona bonke abamaziyo uThembi Magagula but ukubatshengisa indlela ngokubona ama voices abo ngicabanga ukuthi wena futhi oqala ozokwazi ukuthi ubone cha lona utalented kulento lena vele angaphila ngayo ngikhuluma kwi-interview yakhe esaba nawo last time uthi omunye engakwazi ukuthi abeke itafuleni isinkwe ngomculo nangaphandle enze ezinye izinto so uyabatshela yini mhlawumbe just sort of a motivation nje ukuthi abantu abami uyabona banenza lokhu ngakwazi ukuthi nenze lokhu nalokhu not just not ukuthi mhlawumbe nje we just wasting time here. Okay, kulo mbuzo wakho nabo bangaba wofakazi before siqale nje si rehearsal for ama competitions ngiyahlala nabo phansi ngibachazele ngomculo ngibatshele ngabantu abathila sebephumelele ukuthi abantu abaphumelelayo akusiya abaqhamuka phesheya noma abaqhamuka eCape Town but basuka khona la kule ndawo yaseMkhondo ngibabekisele ngabo Pretender ngabo Sunboy ngabo Thembi Magagula nje baningi njengoba nje sinano Miss South Africa ngiyababekisele ngayo ukuthi kwabanzima mamdlovu naba kunyandeni ukuthi ngiconvince abazali ekhaya because uhamba ukhetha umculo kwaba into eyayingaziwa yabuka masikhuluma ngeOprah eMkhondo namanje sengakaqhami kangako yini akuba sekhona uPretender kodwa khona basengakayazi so bathi kwabanzima ekuthenini abazali mabavume kodwa bagcina bevumile ngathi mase sengiqhubeka bathi hawu sasingazi so uma ngibuye emakhaya izinto mhlawumbe abazali abangaphawula ngazo njengoba ngibanikeza ithuba nje manje ukuthi ke basifanele u061 4723907 061 4723907 umlaleli ekhaya nginikeza ithuba ukuthi ke uzokwazi ukuthi ubengelela abantwana bukhoma estudio bakhona nabo balalele ubengelelo mistress bese ke ubuza noma ubuza okubuzayo noma mhlambe ke uede kulokho okedayo sawubona yebo sawubona ma ngiyaphila mama njani wow Sibonga kakhulu ma. Yebo 0614723907 le uhlelo lethu lapha nabo conductor bekhwaya kanjalo nama choristers la sizoguqa lapha ya ngo7 o'clock ngo8 o'clock bazobe sebeyakhuleka ke bese ngiyaqhubeka mina ngise ngiphethe uhlelo lapha ngo8:30 okwamanje sesesikhathi lesi somlaleli sophinde futhi manje bese sibuya lapha siqhubeka kancane bese siyaliphetha sawubona baba masipala ngithemba ukuthi bazizwele bakithi nabezana besebentu kabhayi ukuthi bazwile lokuba umasipala akufisela kona umkhulu lona waboda dwethu labancane anifiselayo inhlanhla nanivulela indlela ukuthi ke ekusaseni lenu niqhakaze konke nikwenzayo kube impumelelo sawubona uyabaleka lona sawubona la 0614723907 ngizonibheka nalapha ku Facebook iMkhondo radio station 98.6 kana ku Twitter wethu @mkhondo_fm isincingo zethu 0614723907 kanti ke line 2 wethu uthi ke 07640071 sawubona yebo ma
Siyabonga kakhulu God. Yebo. Sokanini madoda abazali laba ababhekisa amazwi abo okujabula nezifiso iziloko ezinhle kubantwana babo nabazukulu babo. Sawubona. Yebo sawubona ma. Ngiyaphila njani? Mama yende siyabonga. Yeah. Siyabonga kakhulu ma. 3614723907 isikhathi lesi engisinikezela abalaleli ukuthi basho lokho abakushoyo. Sawubona. Baba Likhele. Siyaphila mfowethu njani wena? Siyabonga malume Likhele. Danke mfowethu. Shanjalo ucima mfaka Likhele lapha eAmsterdam nje abashana ba Siyabonga kakhulu ma. Yebo, ungogcina ngci engizokufaka manje. Kumbe mhlawumbe ngalesa sikhathi sebihambile. Mhlawumbe ngaphinde futhi ngithola abanye engizothi ke ngibafake ngizokuthi ke sikhuluma ngokunye kodwa lapho ke ngaleso sikhathi. Sawubona. Awabaleka lona 0614723907. Ngaphambi kokuba ngibamba ukugcina ngifuna ukuchecka la ku Facebook Mamndlovu nawo babunyendile ukuthi bathini la abalaleli. Ngeke ngithi ke mangabe ufuna ukuthi sikubize kumkhona FM emoyeni noma ngabe mhlamba akukho ngakuphawula but nje mafika ku Facebook ulike sibe siyakubiza nje ngalaba Zanele Dlamini Doris Mam Doris Nkosi Senza Julius Siya Honeybee kuba ngubani lo Nkosenhle ehlatshwayo uthulani Simelane Good Boy Magagula. Uthini ke unhlanhlathela uthi ke hayi msakazi ngicela abafowethu nodadewethu ngicela baqhubekele phambili bayibambe njalo sabheki emuva ngicela baziphathe kahle from nhlanhlathela ese Watersmith. Bese kuthi ke ubani lo uthulani Simelane athi ke kuyancomeka okay kwenzeka lezinye izinto la kusenzeka lezinye izinto angibe ngibamba lona. Sawubona. Yebo sawubona. Siyabonga baba. Okay ngiphinde ngibile lapha ku Facebook wami bathi ke #benbook eLoyi mabola. Uthulani Simelane uthi ke kuyancomeka and lokho kwenza abafundi babe nomdlandla nase bazizwa bedlalwa nasemsakazweni. Uthulani Simelane loyo olapha ya elokushini. uEnoch Hlatshwayo umsakazi ngike ngaculiswa uMiss Ndlovu nami ngisafunda eMolman Combined School ebecula kamnandi lo mistress ngiyayithanda ikhwaya yakhe ngicela labantwana bamhloniphe kakhulu ngiphinde ngibongele nina ngokucula kamnandi ubongeleka abantwana ngokucula kamnandi futhi ke uthi ke nimhloniphe umistress lapho yabona njengamanje mina ngicabanga ukuthi ngenze njani njengamanje mangabe bheka into zami la kodwa ngaphambi kokuba ke ngiphinde ngithole ingoma eyodwa kulesi sayeke record eMandleni ngifuna ukubuyela la ibise sengibukela le clip le lapho Pretty Yende khona athi ngesizathu sokuthi
sekudume ukuthi abantu abafunda music funa bayindawo ezigcini efana nabo Cape Town umuze ngambuza wona lo ukuthi kwenziwa yini wonke umuntu oculayo uthi ngafunda eCape Town ngoba yena uPretty Yende wafunda eCape Town umntwana kubo nombulelo Yendo engangikade ngifunda nawo uma kuba umdlovu uma uyamazi esifunda neclassini nayo sekuthaphela njengamanje ubhizi ngomculo kwaba yimina nami umculo umusic ngufundile but mina ngofunde ngenze sound engineering so kuyisana nje ngodinga ukuthi kufanele ngwazi nomculo nami ngafunda khona eCape Town so ngabuza lokuthi kungani bonke abantu bayile waphawula ngendlela aphawula ngakhona kodwa wasisa ukuthi ke ngeza ukuthi eCape Town sekudini and abantu abaningi bazi ukuthi kufanele kuye khona wathi unesifiso sokuthi engathi umasipala wala eMkhondo engamnikeza indawo kwabizigama lithi umhlaba ezokwakha isikole so music ukuze la lesi sizwe lesi sizoba seduzane sesifuna ukufundela lo mculo bese siyaqhubekele phambili mhlambe isifiso sifana naleso ningabothisha beningasamukela ngaziphi izandla isifiso sihle kakhulu kabi leso sonke siyafisa ukuthi labantwana ngathi bangathola isikole eduzane ngoba kuyenzeka vele ukuthola ukuthi bayafisa ukuyofunda umculo but ngalokuthi fanele baye Cape Town thola ukuthi abasafinyeleli khona iphupho labo seliphelele endleleni singakujabulela nathi ukuthi ngelinye ilanga sithole sinesikolo la eduzane labantwana bazoqhubeka khona kakhulu baba in fact uma kungenzeka kanjalo baba baningi abantwana abangafundi uthothi baningi futhi abakwazi ukucula nenxa yemali abafinyelele eCape Town kodwa bangaba nalesikole siyathemba ukuthi baningi abangafana nayo Pretty Yende mhlambe kunento yenzeke ngakhumbula nakimi impela yayikhona nakuba ukuba seCape Town akubanga into engayikhethela uyathi mayikhonja nami ngavumela phezulu ngoba vele nganginalento engizokhuluma ngayo njengamanje lento yokuthi athi umuntu ngizalelwe ePhunzini ngaqala isikole ngiqala iDaycare khona ePhunzini high school isikole engifunde kusona iprimary wathi isikole esabe isikole sabe ePhunzini kodwa igama laso iprimary likhulu lesilabe lesi ingazi high school inqubeko mhlawumbe iprimary yayiseyiphunzini nenqubeko seyiphunzini ne college futhi khona eyiphunzini athi umuntu ayingeke yabo mhlawumbe omunye angasho vele ukuthi yonke into yamfaneke ngenzele la but kwelinye side kuhle kakhulu ukuthi umntwana ayenzela izinto bese kuthi mayiseqedileke usengaphumela ngaphandle aqhubeke enze izinye izinto kodwa for ukhatha ama coast vele njengoba sashilo bamnyandeni ngasiza kakhulu ngiyakuzwa sesizophetha sesilungiselela ukuphetha umsebenzi wethi cassette sithi ke imzuzu munye lishayile ihola lesishagalombili 1 minutes past 8 ngifuna ukwenza ingoma eyodwa la bathi ke sikhalela umntaka kababa ishaba ke ngamadlelo emva kwalokho kuzoba nomlayezo ke engizojikela owashiwa uPretty Yende nophilayo ngaphakathi mina emva kwalokho bese siyaxoxa ke abantwana basemadlelo laba nakhiya bathi ke sikhalela umntaka kababa abaculi laba ngathini abantwana basemadlelo laba angazi ke mhlambe noma la ningangijumi angazi ke noma mhlambe igama lekhwaya kuyayibizwa nje ngokuthi amadlelo secondary school choir noma mhlambe igama eniyanibiza ngalo kodwa ke lokho sokhuluma emva kwala mathepha ethu engizowadlala njengamanje abantwana basemadlelo bathi ke sikhalela umntaka baba Jesus.
Ngicela nalo. Sibaba emakhaya. Okay. Manca. Sabaculisa ingoma yabo abayimisele ngayo. Ngizwa. Ngeke sabaculisa ingoma yabo abayimisele ngayo. Sekuphela isikhathi. No, hayi ngifuna abaculisi. Okay. Ngiyajabula ukuthi noma bashayela la leyo nto loyithe. Bashayele khona ngapha. Yeah, ngashayela. Bazoyizwa. Yeah, bazoyizwa. Sisprithi. Ngicela ukuthi at this time mhlambe kube nomyalezo mhlambe ngithi your message to the young and upcoming talented stars. Ngingasasho ukuthi mhlambe emkho. Asifundeni imfundo ibalekile and italent nalona lo muntu ozaliwe emhlabeni uzalwa na something special. Ithole le nto special and then cultivate it, protect it. Hamba ufunde ngayo and make it special because namhlanje we look around siphila ngama talent and kubalekile ukuthi ube umuntu uphelele and awupheleli uma ngabe ungakwazi ukufunda and awekho ama shortcuts empilweni. You cannot make ama shortcuts empilweni. Kunenye i-quote engiyithandayo esho ngomunye usisi Beverly Seals, one of my favorite opera singers, uthi there are no elevators to success, so you have to take the stairs. That is why that each and every step ibalekile empilweni, and then don't compare yourself to other people, but you can appreciate them, but each and everyone is individual and angeke impilo yakhe ifane nempilo yomunye. And then kwabaphumelela bafana nathi thina sesingapha ngaphesheya komkhonto esizenze saba abantu esibona today. Singababukeli futhi abantu phansi ngoba labantu esibabukela phansi ibona abantu abasifisela okuhle. Singabakhohlwa futhi ukuthi umuntu njengoba nawe usuphezulu ungazikhuphuli wena ukhushulwa yibo labo bantu labo. So singakhohlwa nje ukuthi impilo ibalekile and asifundeni. Lelo bekuyiphimbo lika sis.
Jawaze kwamnandi ngiyajabula ukuniza icula ngalendlela. Ngibonga kakhulu wafowethu. Angenze kanje ke manje sesiyavalelisa. Ngicela ukuthi kuvalelise nina ngapho nonke kanye kanye nivalelise emakhaya sesihambe bese sokuvalisa uMistress ke. Valelisana ngapho. Sondela ku market phela. Producer la vula yonke impop. Siyabonga valelisana. Nakhonza. Oh, bakithi ngiyabona. Next. Masinyane nisheshise phela nisheshise isikhathi sakho. Siyabonga. Okay, semqedile. Okay, siyabonga ke sabonga sini right ke lapho abanye umakhaba sizokuniza kusengenivalile. Mistress ngizogcina ngawo umkhonzo wasemadlele ngawuqopha. Ngicela amazwi enu okuphetha. Okay. Before ngiphethe ngizocela ukuqala ngicela ukubonga i-support from esikoleni from ku-principal, SGB, abothisha sisebenza nabo ne-non-teaching staff. Kube vele bebanganayo i-support kithi vele ngaba zange sifike ku-national. Konke indlela esiphumelele ngayo yingoba bebakhona all along. So sibonga kakhulu ku-principal ukuthi asinikeze le chance yokuthi sibe nekhwaya esikoleni. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mama. Sithemba ukuthi ke bonke kuhamba kahle behlezi ibambile nawe. Okay. Baba Nyandeni. Sibonge baba, sibonge nje kusukela phezulu kumphathi isikole, principal, vice principal, ubaba uMhlanga onguyena coordinator wa music, bothishela bonke, SGB ne-non-teaching staff. Okugcina sizocela ukuthi mhlambe basithola isikhathi sibuye la imadlelo ingenele enye competition futhi